Ngibingelele bubuyile emakhaya ngibingelela phansi kohlelo lethu umgwazela. Bubuyile emakhaya ngibingelele yona ke ingwe edezinyini bubuyile emakhaya namhlanje ke la sibhalelo sisi wathi ucela simsize siyene kubaba ebekade emzamela umsebenzi kodwa ke babukele ke anginamaningi angile ngamaningi cela size nikuyena sisi ukuthi sisi kwenzakalani. Yebo Cela ukusichazela ukuthi kwenzakalani ngempela. yebo istory sami inkinga yami ngaba nayo baba wangisusa ngangihlala ngimazela ngasemakhaya so wathi wangithembisa ukuthi liyatholakala umsebenzi la eThekwini asebenza khona so uzokwazi ukuthi angisize angitholele itoho kodwa angilungise imali engango-2.5 sayizama ke ekhaya imali bangihlanganisela ke ekhaya ngoba nayo baba wesazi isimo sasekhaya ngamtshela ukuthi anginayo imali kodwa ngizocela ekhaya ukuthi bangihlanganisele bangihlanganisela ke ekhaya bangihlanganisela imali yaze yahlangana u2.5 then ubaba ngase ngimfonela ngimtshela ukuthi sengiyitholile imali u2.5 so ubaba wayesethi ke angize eThekwini sahlangana ke naye eThekwini wathi usengitholele umqasho because ngangimtshela ukuthi ngeke ngibe nayo nemali yokuqasha ngisalindile umsebenzi wathi ubaba khululeka konke ngizokwenzela ngizokurentela ngikuthengele ukudla until kuphelele lesonto bese uyangena emsebenzini. Wayithembisa indaba yesonto. Yebo wathi kuzobe isonto ngidla isonto kodwa manje ngiyabona ukuthi inkinga le akwenzeki akusenzeki sekuphele 3 months. Okay, asike sinikeleni kuyena ke sike siyoza ukuthi kwenzakalani sister. Yeah. Yebo baba njani? Kuselela manje. Zithi ngizoboshwa. Ukuthi kwenzakala. Hayi. Umhlaba ngidolile phela kulomhlaba. Njani? Hayi sikhona sizwe mina njalo. Yebo, ayikho. Baba nje ngiqale nje ngishilo mina. Ingwenye lezinye ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazela. Hamba nanangu sisi. Uyena sicela wathi size la ekhaya mayelana nenkinga abhekene nayo na. Yebo, uthe kanjani? Angazi ke ngizocela ukuthi kube uyena ke ozoyichaza inkinga ukuthi kwenzakalani. Sisi bese acela ke usindlalele usichazele awuyindlale ngizwe kwenzakalani phakathi kwakho nobaba. Yebo nginenkinga la ubaba ngimazi ngasemakhaya. Bejwayele umuntu ofika ngasemakhaya uhlala ngasemakhaya so ubaba wayesibona isimo sami ukuthi ngidinga umsebenzi njengomuntu bevele isikhathi esiningi ejwayele ukuthi abafaka abanye abantu so wayesesibona isimo sami ukuthi ekhaya isimo besingasihle kahle wayeseke ubaba ethi uzongithinta ke mase eqhamukile itoho kodwa kufanele ngizame ukuthi ngibe nemali engango-2.5 so ngase ngacela ke kubaba ngamtshela ukuthi okay ngizoyizama imali ngizokhuluma nabasekhaya uma so ngase sayizama ke imali njengo-2.5 ngamfonela kubaba ngathi balise ihlangene imali engango-2.5 hayi ubaba ke mase ke esengimfonele ebesethi ke angehle ngize eThekwini ngathi ayingisazohlanganisa amasenti ukuthi ngikwazi ukugibela ngifike eThekwini. Hayi ke ubaba ke sahlangana ke ubaba kwase kuba uyena ke ongitholela nendlu uqasha wathi hayi uzongilekelela angisize angikhokhele until ngize ngene kwitoho so ubaba ke ngalinda isikhathi ubaba esengitholelile itoho nokudla ubaba engisiza nje engikuyena okwazi ukuthi angibheke nala ngihlala khona so into eyinkinga yami ubaba sasisithi isikhathi ngilindile nomsebenzi nasekhaya abathembile ukuthi phela ngiyangena nale mali lo 2.5 ngiyogcina nami ngikwazi ukuba support so ubaba ke indlela esengibona ngayo ngibona ngathi like ngiyayuzeka ngoba phela ubaba uyafika endlini yami ahlale kuze kushaye 9 ebusuku so angisatholi kahle ukuthi kwenzakalani. Sometimes ubaba afike ephethe njengomuntu like ngibuye ngishaye kancane afike ephethe iwayini so ubaba ngisamthembi kahle nje ukuthi kwenzakalani ngaye ngoba umsebenzi angutholi futhi ubaba ubhizi uyahlala lapha endlini
kushaya 9 nami senginokusaba angisekho right ukuyuzeka ukuyikuphi lokho baba inhloso zakho baba yena ubone ngazi ukuthi kodwa akukho engake ngakwenza okubi kuyena yena ubona inhloso zakho wena indaba uhlale kuze kushayo 9 endlini yomuntu osifazana mina ngisuke ngiyitshela ukuthi ngoba ingane iyangasekhaya ngithi ngizoyizamela into angeve ngoba ngiza ngeminye imiqondo imake baba ngiyakuzwa ukuthi ingane yangakini yebo okay ukuhlala ke isikhathi esingaka endlini yakhe bengazi ukuthi ngirong la wena sisi wake wamchazela ubaba ubaba bengisaba senze njengomuntu ungidinga umsebenzi nami nginokusaba kongampela ukuthi ubaba mengabe ngithi ngiyamtshela ingakho ngithathe lesinqumo sokuthi ngibhale ngoba manje ngiyayibona isefama isekho mina into esebengicela kubaba ngicela imali angibuyisele ngiphindele ekhaya ngoba manje angisamthembi indlela afika ahlale ngayo nami endlini kubusuku angisathembi ukuthi safe ikhona zungangithembi nje uyazi ukuthi mina ngihlala nomfazi wami nezingane zami mengifike kakho ngisonivakashele njengengane yangasekhaya ikuphi phoma ngithembi khona baba ngeke akukho akuzwa kanje kahle even if noma kuthiwa ingane yangakini ubuka umvakashele mungakini bekavakashele endlini yakhe hayi cha bengigcina ngokumbona nje ubaba njengengane ngikhule nje ngingane kuyena kodwa manje indlela afisa masifike eThekwini angisanginey'nsolo angisasitholi kahle kwangempela ukuthi kwenzakalani emakhaya nalana kuhlukene emakhaya akukhona kampunzi edlemini la ikampunzi edlemini seThekwini so ke mina bengithi ngiyenza ngoba nje ngayibona leyo ukuthi ngeke kufane nasemakhaya ingene kubabu wakho edelela kanje lokunzima ukuthi ngingakwenza lokho yebo ngiyangena kini hayi kamelini lakho leThekwini ngiyakwazi ukuthi ngingene ngoba vele no one room la uqashile nami no one room le ngiqashile la ayikho enye indlu engingangena kuyo so ke ukuthi benginephutha lapho yobe baba izitori zakho ayihlangani yabo nje mina njengoba umdala umngane and futhi ngike ngathanda ukuthi sigcine kuba nobukhikhithi ubaba shuthi kahle kahle yena njengoba ade lethi usisi la eThekwini shuthi kahle kahle yena ubaba kahle kahle beyicwecwela kahle ingathini kufanele ukuthi ukuyicwecwela izambane lakho ukuthi uthondeze eduze ubeke eduze anytime ufuna ukundiyuza ngakhona une-access yokuthi uphume ungena hayi njengoba uchaza nje ukuthi kampunzi endlemini kushuthi njengoba umsuse ngakangakini umsusela ukuthi umsondeze azohlala la wena ufuna khona ukuthi kuzoba lula ukuthi uma umfuna uzoba uma ungamfuni awuyi kushuthi kahle kahle wena usisi wena unezinye inhloso hayi lezi zokumfaka emsebenzini yini ungamfaka emsebenzini ngamchazela uma sister wami okay sicela sichazeleke nathi ukuthi so understand yebo kwenzakalani okwamanje umuntu mina ngimtshela ahlalele ngakumina ngalana ngimsize manje umuntu ahlalela kanjani ngoba kuthiwa mabe sichaza istory nosisi engichazela uyasho ukuthi wena most yabantu uthatha abantu besifazane abantu besilisa ubathathi kwenziwa yini manje kuvela abantu abadingakalayo lapha etohweni lami kuke kudingakala abantu besifazane manje ngeke ngifake umuntu wesilisa kube kudingakala umuntu wesifazane kwawena emsebenzini wakho futhi ngokuthi uyasebenza ngeke uze ubhijize ngeke kodwa kufunwa abantu besifazane kuphela wena nje kuthiwa nje kowethu uyadingakala okowethu ibona abadingakala kakhulu yabona thina siyasebenza lapha emsebenzini wethu mhlawumbe ngithi about asifikile 10 abasilisa kodwa besifazane more than hundreds abesifazane wena kushuthi kulabo be100 bangako suba sizile njengosisi
inqwaba njengoba ayakasho usisi athi njengoba aze wangicela nje ukuthi ucela ukuthi nami ngimbhekele itoho ingoba uyazi ufakazi inhliziyo kodwa kumina ke bhuti seseside isikhathi ngihleli and senginako ukusaba ingakho ngizengakhetha ukuthi ngibhalele uhlelo ngoba manje angisakuthembi kwangaphela ngeke uze uhlale nami kuze kushaye u9 ebusuku uhlele nami ngimbuze ngizayibo unkosikazi ngifuna ukugeza ngifuna ukwenza yonke into sengiyasaba endlini angisakhululekile endlini kodwa ke awungitshele nje mhlambe ngosuku oluyi1 okukhona kwake kwakutshengisa ukuthi khona inhloso enginayo engale hayi ikhona phela ngoba ngeke uze uhlale kuze ungancane ufike emini uzohamba ebusuku wena wabona ukuhlala kwami ubusuku kuphela akukho ukuthi mhlambe ngake khona lengakuthinta khona lengake ngale kokuthinta baba yabo nje mina ngizokutshela iqiniso futhi ngeke ngikhohlise wena phela unalento yokuthi angithi vele usisi wena ulindele umsebenzi kuwena so which means wena kumele yena avule ukuze izinto zakhe izobalula ukuthi angene emsebenzini wena njengoba umhlalisile nje mhlambe ngathola ukuthi isikhala sakhe sivulekile kodwa manje usafuna ukuthi akuzise kuqala before uyomfaka emsebenzini abantu bonke sengibafakile mina mfowethu nawe sisi akekho owake ngathi mina kathi ukuthi baya ibona aba-offerishayo futhi nakusisi ubulindele ukuthi usisi uzozi angithi njengoba umphathela wena utshwala kusho ukuthi mengiphathele ngiphuma kwasebenza kusho ukuthi mina fanele ukuthi angivulele angithi nalendla hlala kuyona usisi sikhokhela wena yebo uyakhokhela nokudla futhi negrosa ngiyakuxhasa futhi angithi uyabona ukuthi wena kahle awubheki awumsizeli wena umsizeli ukuthi athole umsebenzi wena kahle uyisiza wena uyangisondeza plus and futhi yabona mhlazana ukukhatha lokho omnika kona usisi uzokukhatha mase kuyaphoqeleka ukuthi sikumele azenzele lento izobe simhlula ukuthi azenzele sekuyaphoqa ukuthi kumele enzeni alale nawe angithi phela akekho wena usumjwayezile ukuthi nakubo sebeyitshela ukuthi yonke into ihamba kahle kanti cha wena omredelayo la kodwa ke naye nezindlu ahlala kuzona usisi nala ahlala khona usisi akekho safe ngoba phela wakithi wena wami lungisela yonke into wena ungamxosha umuntu okuyena okhokha irent okuyena othenga ukudla ungamxosha wena ke ehleli nawe endlini ethi asiphuze ngoba wena uzokwenza njani uzothobela umthetho wakhe phela usisi useyabuya ke manje ke uzothi akasafili safe ukuba nawe and akasekho safe ukuthi nje ngathini ahlale nawe endlini phela abantu besilisa abafani wena mhlambe khona indlela osayiplan ungena ngayo or noma kusayistage sokuqala siyeze sesibili asazi wena wazi angithi phela usazomtshela ukuthi okay lendelo ukuyongena next month so sisimanga kunike lento oyifunayo uzokwenza njani ngeke usisi usheshe wajula kakhulu yebo ujulile kakhulu mina ngikho lapho mina ngisemqondweni ukuthi ngimsize ngoba ngiyalazi ikubo so ke yena mase sethatha ngalo mqondo wakhe athatha ngayazi angibizele nina kulungile odadewenu wena noma mhlambe abashana bakho noma ukubenzele njengokwenza njengosisi sisi odadewethu anginabo abashana bami basebancane basafunda ikolo ayi indlela enza ngayo kumina kodwa ngibona ukuthi khona enza ngayo kwabanye abantu asebafakile emsebenzini isikhathi esiningi abantu abaningi kuyashesha kubona kumina ingakho ngisengithi ngicela imali
Kodwa uyabona ngikwazi ukubuyela ekhaya ngoba into engiyihlalele angiyiboni. Ngiyazogcina ngiyuzeka vele senginey'nsolo zokuyuzeka ngoba indlela ohlala ngayo endlini yami indlela angisekho safe, anginayo safe. Njengamanje nje sengicela imali. Okay baba, sicela ukuthi uchaze ukuthi ngendaba zey'mali zasisi kwenzakalani. Mhlambe uzosinika i-idea ukuthi understand ukuthi kwenzakalani ngey'mali zasisi. Lo 2.5 wakhe. Lo 2.5. Kwenzakalani? Yebo ngiya-understand wanginikeza my sister. Yebo. So ke manje njengoba nje ibhajiwe ngale kufanele ukuthi ngimfake kanjalo ngayo leyo mali. Ngiyibona leyo nto ngizoyikhokha mina ngoba wanikeza mina. Ngeke ngize ngiye kulo yami lengayinikeza yena mina leyo mali. Manje anginayo mina. Thina sofonelana unayo inamba yami nayo unayo inamba yami. Yini baba kwalula nje yonke into kuwena? Uzofaka ukuthi mangenze njani waphela manje sengihlaselwe mina. Cha nje kuwena yonke into Ilula. Yabonga ngendlela okhuluma ngayo, ngikhuluma nje engazuthi vele nalo msebenzi usise obumthembise wona into ebingakazi ibe khona. Ikhona ngoba uyazi omaphindi okhanyi babefaka ubani emsebenzini uyabazi amantombazane angasemakhaya uyawazi imali awukazi ulale nawo. Owona khuluma ankazi khuluma ankazi ngoba sizofana data sithole ukuthi bona phela umuntu uyamfaka mayisevule. Yebo, mhlawumbe mina kuthatha isikhathi kangaka. Ngingakufunda utha lokho angikazi. Mokuthi udlulwa igama engilishoyo mina angazi ukuthi ukholwa bani. Mokuthi awukholwa mina. Naye uyazi usengangicindezela nje ngoba ufuna ukuthi nibe ngakiyena. No baba, mina into esengiyicela ngicela imali yami manje. Ngicela imali yami. Ngicela imali yami, unginike imali yami ngibuyele ekhaya, emakhaya. Ngazi ukuthi ngenze njani ngoba nasekhaya bahleli bathembile ukuthi khona umzamo oqhamukayo kanti cha. Ukungirentela kwakho angisana ndaba nakho ukungithengela ukudla ngoba egcineni ngiyabona indlela ozenza ngayo ukuthi hayi iyangisolisa. Ake uyibaleke le mali lena ya 3 months lo usuhlala 3 months or 4 months lo usuhlalile la ngigrosela. Ayifikile kulo 2.5 owanginikeza baba kanti wena awucela ingane ukuthi wena ngikunikeze imali mokuthi u120 okuyakini ngikunikeze u120 ngikubhansele ngikube u130 ngenzele ukuthi mokulahleka u5 rand usasele no125 rand ukuthi njani kanjalo kwami singasekuthiwa seyicounter manje iextra manje limali kade phela ngangayizelanga la eThekwini. Kodwa baba wena isivumelwano sakho nengane sasithini umsebenzi bimake before uyisusa ingane emakhaya isivumelwano sakho nengane sasithe ngoba ingane yachaza ukuthi ayinamali and ingane kahle kahle ize ngoba izobheka umsebenzi ayitshela ukuthi izofike ihlale leso mhlambe lelo sontwana wangitshela ukuthi yebo ke kwangahamba ngalendlela mina engangichazela ngayo nani bafowethu ngicela ukuthi ningizwe azange ikhambe ngaleyo ndlela so ke naye akangi-understand umsebenzi uyabona leyo nakubona laba engabafaka kuqala uyabazi azange wathi efika namhlanje wengena kodwa abahlala njenganami sephele inyanga yesithathu ngiyakuvumela la futhi balinda bona kushuthi basheshe babone ukuthi yini phela yazini sabantu nababa yebo sihlukene ngokucabanga khona abasheshayo and khona abasheshayo ukusheshe ba understand ukuthi kahle kahle ngempela yini ofaka ukuthi ngiyize bese siyakwazi ukuthi ashesha ngene mina ngangingekho ke lapho ngiyobona umcabango wakho ukuthi uyini yini wena washeshe nje wangihambela phambili ngingakatsheli ukuthi mina ngicabanga ukuthi ngiyabona ukuthi ubhekephi cha vele naye njengoba eseze wabiza yena kushuthi into emshayini ungasheshi abe ilento wena ofuna ukuthi abe yiyona ingakho kuphuzile ukuthini umfake yena angithi manje ulinde ukuthi kuze kufike la khona angithi khona isikhathi esizofika azabuze kubantu ukuthi
ngoba wena washeshe wafaka wenza kanjani mayise yasho lokuthi hawu wena obvious lento uvulele phela ukuze azokufaka manje angikwazi ukwenza mina manje kuyafana mina ngikho nje kuloyo mqondo ayingabe yini ukona akekho umuntu bhuti ongahlala Angikho kulowo mqondo. 9 no 10 ebusuku uhlaleleni nami angahlala nezingane zakhe kanje angahlala nezingane zakhe usisi ukuthi ngifike notshwana amawayini siphuza uzongihlalisa ukuthi siyaphuza imake baba yebo usho nje awunabo wena abangani ongathenga utshwala uhambohlala yebo noma uthenge noma nihlale nomama-ke kube mnandi la ekhaya yini wena wakhetha ukuyohlala nengane yangakini and futhi yala uyiqashele khona angithi uyazi ukuthi angeke kube lula ukuthi ingane uyixoshe ngalithanda leli gama olubalulekile ingane yalaphi yini lekhalazo angasekhaya ingane yangasekhaya yangithi ya uyabona umuntu wesilisa omngane angisamdingi mina eduzane kwami mina bese ngitshela ukuthi sizabangana hayi ukuthi mhlambe sontshontsha hayi bengazi ke mina kanjalo wena kahle buplan ukuthi nizontshontshana mina bengaplanile ukuthi khona into ezokwenzeka mina bengazi ukuthi sohlangana mase ishayela ngoba ngiyamazi ukuthi uyayishayela my sister wami grand kamna nami ngiyashaya ngeke ngilokho ngihamba mina ngiye ebanganeni labafana labo esibuza so wasondela futhi zonke izingane ezifikayo ezisuke zizongena emsebenzini uke ujabule nazo mokuthi iyaphuza ngiyaphuza ujabule nayo yebo hayi iyasolisa lento yakhe angisayithembi mina ngicela imali yami hayi baba hayi ngiyakuzwa imali ngizokunikeza ngeke ngibe nankinga nalokho imali ngizothola imali yami ngicela ungangibaleli ukuthi enene ubungikhokhela savumelana wathi angize eThekwini uzongikhokhela ungithengele ukuthi imali le yami imali ingwambe le yami imali u3 months imali igrosa lena imali baba yeah before usisi umenzela lezi ubuke wahlala naye phansi wamtshela ukuthi le mali le uzoyibala kule mali le angene ngayo noma ukuthi ubukwenza lokhu ngoba uvele uhlosele ukuthi akuvulele ukuze uzokwazi ukuthini ukhokhe ifinance zakho mfowethu mina bengikwenza lokho njengengane yasekhaya bengingahlosile ukuthi angivulele yena kodwa ngoba mina sengimkhokhisa ngobani ingoba usesuke wabiza umphakathi ngizothi nomphakathi njengoba ningihlaselile nikanje ngizothi nomphakathi ngangiphikisa mina ngiphikisa nomphakathi yona into engicasula kakhulu ukuthi usubiza umphakathi that's why ngithi mina ngicela ukuthi ungikhokhele imali yami back ya 3 months negrosa ya 3 months that's all sihlukane sibone ukuthi ubani imali iyalingana ayilingani ukuthi ishoda kulo 2.5 wakho ishoda ngo10 rand ngizokunikeza u10 rand shothi nasekhaya uzobatshela kanjani ngoba bengizamilile amaseko ngizobatshela yebo ngizobatshela weba kanjani yabo njengoba ngitshela nani bafowethu njengoba ngitshela ngizobatshela kanje nakini imali engaphumi kimi ngihlanganiselwe mina ekhaya imali ukuthi lesimo sakhona ngoba uyasazi anginandaba ukuthi yaphuma kubani webaba kahle wena ngokunikeza lokhu mina ngikunikeza kona that's all kangasho ukuthi uzongikhokhela eThekwini ngangawulindela umsebenzi emakhaya washesha wathi angiphuthume ngize eThekwini ngizoqashela ukukhokhela imali kubo ingoba ngangithi ngiyakusiza nakho ukusizakala akusekho okwamanje ngoba engathi usurashe kakhulu no ubufuna ungiyusa vele cha bona ubufuna ukulala nengane ufuna ukulala nami cha okay imali ngicela ungilalela ayika sisi ngibuza let's say kusisi ke useyavuma ke le ndlela yakho ufuna ukuthi kube yiyona uzothola umsebenzi eyiphi leyo ndlela angithi phela khona lo ngitwista khona enga-understand khona kahle cha ngithi mina let's say usisi uyavuma ukuthi
akhuleke wenze noma yini lapha la Ngi-right le ngikhona mina. Mina la engikhona ngi-right. Ukhona ngoba vele wena uright ukwakha ngithi Nomfazi wami nezingane zami. Ngi-right umfazi wami. Manje ngifunelane eceleni. Uyafika nje eceleni. Uyafika and enye into bengafuni ukuthi ngivakashelwe. Khona intombazane ehlala ngasekhaya ethi akafune bangani. So ngoba befuna ukuhlaza efike endlini yena. Angithi kuyasiza. Befuna ukuhlaza efike endlini ethi akabafundi nje abangani. Yini abangani? Ngithi intombazane esasifunda nayo ngasemakhaya. Ifuna ukungivakashela engafuni ngoba ufuna ukuhleze efika alikho ilanga mephuma emsebenzini udlula la. Nisonke isikhathi. Okay, ngiyakuzwa. Ngiyaunderstand. Eyalapha intombazane. Intombazane ngangifunda naye yasemakhaya. Ngitholela eThekwini. Uyitholile? Unomfundo uyamazi. Mina ngiyamazi. Uyamazi. Wathi mina nje mengisho njalo ngithi khona umngane ofuna ukungivakashela. Wathi nje msuwazi abangani la eThekwini. Imini engakuletha la eThekwini. So yonke into yakhe befuna ukuthi ngilalele yena ngaso sonke isikhathi. Angisa understand ukuthi kwenzakalani. Baba. Umdala. Yeah. And ngiyathemba ukuthi angasifuni kube ngazi ukuthi sizolahlekisela isithunzi la ekhaya. Understand? Yeah. Kodwa nawe uyayizwa lento ekhaliswa ingane ukuthi ingane manje iyabona ukuthi kahle kahle wena inhloso zakho bekungesizo ilezi ingane ebitshela ukuthi yizo. Yeah. Isiyabona ingane ukuthi kahle kahle wena khona yebo. Kodwa ke ngicela ukuthi ubulale leli gama lokuthi anzelanga ukuthi nizobulala isithunzi. Kanjani? Already senisibulele nangu unkosikazi wami uyadlulela uzizwa zonke izindaba ezixoxwayo. Mina sengizosala la mase ngisala naye nezingane nazi lana ngizoba yini mina kuyena. No kodwa baba awekho amanga ngisasikhuluma la. Awekho? Hawu. Khona awekho amanga. Ima baba ukuthi nithi mina ngifuna ngicela usilalele kahle. Yebo ngizomlalela. Ngiyathanda ukulalela mina. Akekho phakathi kwethu okhuluma amanga sisi ukhuluma amanga mawuthi ubaba uyafika endlini yami. Yes. Nangu ngilale. Ngake ngalala. Ukuhlala phela ngeke uphume emsebenzini. Ngiyaxolisa lapho ukuthi uhlala kushayo 9:10. Ngelinye ilanga ngaze ngashawa amahloni ngingasazi ukuthi ngizothini. Ngimane ngingathi ayingeke ngase baba sekufanele uyolala ngoba manje uhleli la. Ungifikela namawayini ukuthi angifune vele kwakuphuza ngoba phela ngithi vele ingakho wena ukuthi ingane ufuna ukuthi uyihlohla utshwala ukuze mayisidake masuthatha iadvantage ngoba uthi hlezi ngikwenza lokho ngangakwenza ingane ngaleso sikhathi ngifika nawo amawayini than ukuthi azabize nina. Angithi baba ngihlulwe yini ukuthi ngikwenze angithi baba angithi yabo manje yebo wena angithi ukubone mawukhokobela lokhu njani mawukhokobela inkukhu nomfuna ukuyibamba uke wenze njani uyacutha ilento ke wena do science ilento imali nje kodwa manje ke awuchaze ke nangu usisi ke manje ngicela imali ukhala ngemali and wena manje usumvusela ukuthi ungumrentela phela rent ngangacelanga angikaze nikhulume nosisi ukuthi wena wa kahle kahle kusisi wathi wena uzomhlanganisela yonke. Yes wathi kuyobe isonto elilodwa kodwa 3 months osuphelile and futhi njengoba kushuthi ehlala khona wena ubumsethelile yonke into yabo manje ke awuchazeke enze njani kusisi. Mina ngenze njani ngeyami ye rent ne gross sasingavumelelanga nakho baba lokho 3 months futhi ngikhokhela ngicela 3 months ngithenge imali yakho malini irent ngikho 1.2 3 months bundle is 3,600 ubuye futhi ubuyele egrosa benimrentele igrosa mina ngiba ku 1,000 and change bala ukuthi extra dani lo 2,000 wakhe lo ngibalisela ngawo ubani oqhumile mina noma uyena ngibuze nje kuwena umbuzo oyi1 ubani mina noma uyena oqhumile uno ngiyawubonga ubani oqhumile yilo noma yilo kangasayima ngicela ungiphendule mfowethu
oqhumile ubani imina noma uyena imali mfowethu ima phela sibuke kahle lento between wena naye phela yena azange asho ukuthi baba ngicela ungenzele yonke lento wena wakwenza ngokuthini uyamsiza ngithi wamtshela ukuthi kumele ayikhokhe leyo mali azange ngize ngimtshele manje usumtshela manje kumele ayikhokhe ingoba manje nabenge ngize ngimtshele vele kube kuthiwa ufike A1 ezokhuluma lolu daba lo manje usefike nani yona into engicasula kakhulu yabaseleka ngiyagcwala ngithi ngoba usefike nani ingcono ukuba ufike yedwa kanje ngizocela ungibuyisele imali yami sikhulume soyi2 manje mase sengimemela hayi ingoba bengenayo indlela yokukhuluma nawe baba bengisabi ingakho ngicela usizo kobhuti ukuthi ngabhala ukuthi ngicela usizo manje ubona ukuthi njengoba usobacelile bazokusiza imali wena uqonda ukuthini umuthi njengoba ebona ukuthi ubize thina somsiza uqonda ukuthini musho njalo ukuthi ngoba vele ke ngeke nisayithola I'm sorry ukuthi ngitshela in front of you I'm sorry ngeke uzuyithola wena ungakhokhela mina singabala manje ngangacela phela mina okay uthi ngangacela ngithi uphiliswa nini angisena ndaba nami noma ungangikhokhelanga anginandaba but wena othi izophuma kumina ize kuwena ngeke uzuyithola manje ke baba njengoba uthi ingane ngeke uyinike lutho nje ngoba ingane manje decide ukuthi manje ingane isifuna ugoduka angazi ke manje ukuthi ke kuzokwenziwa njani kuleyo ndawo ngoba phela ingane ukuze izifike la eThekwini wena wathi ingane ayize la eThekwini and uzoyizamela idoko and manje usuyajika ingane usuzoyibopha ngokuthi wena usuyikhomba ukuthi ubuyirentela ubuyithengela ukudla ingane yabona ke sengizokwenza ifavor futhi nawe ongazosho ukuthi nginomusa akusiumusa kuzoba umusa lalela ke ngitshena wena uyuza ingane uvele ufuna ukuthi ekugcineni masingane uyitshela ukuthi uyenzela u1 no2 no3 no4 ayivule ukuzulale nayo azange ngisho ke wena indlela izenzo zakho musu ucabangela ngoba show entweni ungamcabangeli umuntu imake sisi mayifike endlini yakho be acta kanje be act engazi ukuthi usendlini yakhe noma be act engazi ukuthi phela uyabonakala umuntu ukuthi nangendlela bese ngibuka ngayo amehlakhe engasekho kuhle yabona bengangibukisi nje bebuka mengathi ubuka like intombi yakhe noma umkakhe indlela ebengibuka ngayo ahlala and ngelinye ilanga ngathi akasuka embhedeni akafunda ukuhlala esihlalweni wathi hayi yena uzohlala embhedeni umbhede vela wawuthenga ngemali yakhe kwakufanele ngikusho lokho ngoba lo mbhede lona yimina engakuthengela lapha yana yezwa ke kabhasi kwakufanele ngeke ngize shwapa ngingaka mina ngilobe ngincinzwa yibhedi imali ukhona umbhede shuthi baba wena lento yenzayo kushuthi vele umkhuba wakho wokuthi izingane mayihluphekile mase wena uvula izandla zakho hayi ngoba uvulela ukuthi ingane uyayisiza khona okubhekile ongali kwaloku wezona ingane ezitshetse zizengakho kanti wena umdala usuyiblackmaila ngokuthi wena uyazi ukuthi ufunani einganeni yabona my sister ube umcabango wakhe loyo ukuthi mina khona ngifuna ukwenza kuyena ikona ebize mina imake ngicela ukubuza ke baba ngoba kusengqondweni zakhe lokho ukube uyena mhlawumbe ongitsheleni mhlawumbe bengizophunyuka mhlawumbe bengeke ngiphunyuke ngoba yena kuqondweni ukuthi lokho sikwenze nawe wena mhlawumbe ngicela ungiphindele mhlawumbe bengizophunyuka imake wena kahle vele wena my sister ngithi uvele ungahlosile ungizwe kahle hayi ngizwa kahle wena vele angithi baba ubungahlosile ukuthi uma isisulani la yebo wena ubuthi uyasisa yebo ingane ngoba ngazi umndeni wakubo ingane
lesi ingane ke siya isithi ke baba ngoba ngiyabona usongisizile thatha mbuzo kwenze njani cha isi nje isikupha for inhliziyo yayo isithi hayi ingangibizile ninganitshelile njengoba isitsheleni ingakutshelile inganitshelile mhlambe bokuzokwenzeka lokho mhlambe bokuzodepende ukuthi ufice yebo yebo Ayishe mina nje Siyayizwa ukuthi ngiyayizwa ibiyakhona leyo ngoba bengimbona namehlakhe ngoba ngichaza ukuthi bengafuni ukuhlala esihlalweni efuna ukuhlala embedeni phela umuntu ophuzayo nomuntu ongaphuzile manje ngiyaphuza ngiplakile ngeke afane namehlo ekade ngifike mina ngingakaplaka amehlo vela ayashintsha nobabili ngiyangithi phela ngiplaka nobabili sobabili nakuyena vela ayashintsha nakimina vela ayashintsha angena kule manje pho usukhuluma ngayo wapho manje kwabonakala wami kuphela amehlo angena kule mudi le wena oyifunayo ukuthi ingane ingene kuyona hayi phela ngeke uphuzise umuntu wesifazane mina kusho kube bengiyintombazane elula bengabe sengilingekile ukube uyazi mfowethu ngezi ngoba uyaphuza utshwala angezi uyaphuza utshwala ngathini ngiphuza nje ukubona umuntu wesifazane uneke mina useke kaningi akafuni ngisho ukuphumela emnyango ukuthi ayo usikhulula ngaphandle cha udonsa la ibhakede phansi uba yena uma isihle nihleli naye yebo wena umusoze njani ngibhekele hayibo uyangisukela akangitsheli nokuthi ngicela ukuthi phuma cha lutho mase ngalidonsa nje khoyi phansi nino babili yebo wena ungasho lutho after that ngeke ngize ngisho lutho ngoba phela akuyena uma love wami wena phela ingane angithi phela nayo isuke isithe ukudla kancane ukushaya ubani ufuna omunye lapho mina mangizwe ukuthi ngiphithi kuze kusho yena athi hayi nanti ipower sikhululelana lithi mina ngeke ngize ngikwazi ngiphumela ngaphandle eminyango yena ngikhombe la ngazi ukuthi le nkinga yeni le ngazi ukuthi serious ngazi ukuthi izodinga ukuthi mhlambe iyoxazululwa imindeni yenu emakhaya ngoba manje engazi ukuthi iserious kakhulu ebijulile kodwa baba esicela thina ukuthi uphingane imali ukuthi kuyele ekhaya yokubuyela ngiyakwazi ukuphindele emakhaya back u140 mina ngizokunikeza u150 ngenzela athenga nama-aphula a10 rand ahambe naye edla shuthi le mali le u2.5 angeke ngisawuthola wena uyisha mina leyo gibela ngiyakupha ubale u3 months 2.5 is 3,600 ubale yegross ama-1000 wena usa-osha mina 30 something hayi ayikho loo nto ngangilethile awuzange uyicele ayizange ikucele ingane ukuthi ayikho wena kuyi-offer ngokuba happy kwayo lento ebeniyenze manje na muthi wena yikho leyo nto uyaphikisana ukuthi angikhokhele ngilokho kanje uzokukhokhela kanjani phela mina ngisebenza ngangithatha ekhaya mina kuyafana mase sesihlangana naye ngoba ungekho nobe ningekho sobe sisoyithule ngiqonda ukuthi ngaleso sikhathi sihlangana ngenza noma yini engithandayo ukuthi ngikwenze mina ngoba nobe ningekho nina mabhosi akhe ima-ke baba angithi ingane iyachaza ukuthi isifuna ukubuyela ekhaya isicela iy'nkozayo ezikuwena eziziphi imali le ngizokunikeza u150 ngangenayo mina imali ngahlanganiselwe ekhaya ngoba bejabula ukuthi ngiyothola itoho ufika ubatshele kini ukuthi ubani kadedrentele ubani ade kuthengela igrosa yabo leyo nto ufika ubachazele bazo-understand ima-ke uma ubuka ukuthi ngeke yabona wenza ikhanda nje kanje imali yabani awumbuzi imali yabani ima-ke buze kuqala ukuthi imali yabani wawusuke ungacelanga akithi ngiyazama ukukwakha na ungabonakali ukuthi ufamukele hayi bo
ngangayisusa ngemakhaya wathi uzonginika umsebenzi ngangizoyiphantela mina ngangizoyiphantela ngizoyizamela ngangingazile ukuthi ngizocela kuwena kwakuwusuku lami lapho sahluleka lapho manje na fanele ukuthi makuboshwe bani kubulawe mina sihluleka ngoba khona izinto engafuni ukwenzela kwenzekile yonke into la kurentela wangalala eminyako ngizomnikeza u140 no10 rand ngaphezulu kwama aphule eTexini na uhlafune nabahlafuna inkingi laphi baba besicela ukuthi ingane uyiphi ingane imali yokugibela ngizomnika yebo kwamanje futhi ngimnikeza sasa ngisazodlula kamashonisi ngithathe kumashonisi ngikunikeze mina ngizobe semkweleta umashonisa wena uze wazi ukuthi njengoba ngikamashonisa le mali engizothatha 200 ilala kuwena ngizoyibhanqa naliya mali kanjani baba phela ingane ayisuke la ngemakhaya ingane yebo ingane ibizwe wena ya manje sekuyiliphi ke le uyabona lele ngilibulalayo lokuthi ayisuke lami ukube kuthiwa vele kunjalo kodwa kube kuthiwa ayibizanga nina maboss engeke ngize ngikhokhisa ngoba ngiqoqulisa imake yabo le ngaphinde ngelinye ilanga webaba uyabona lento enzayo mangase lento sambeni siye emakhaya iyokhulunywa induna uyazi ukuthi wena mhlambe ungahlawuliswa ngoba wena kahle lengane le ubune injongo ezimbi kahle ngalengane wena imake siye emakhaya kokhuluma bani kuzokhuluma induna nawe nani iyafana ngoba emakhaya induna ubaba wami ongizalayo futhi izinto lezo zenzayo zenziswa ngoba wazi ukuthi manje uzowina ngalaphi ngoba amaphoyisa abafanele bazi yobhuti bazi uzoya ngalaphi ngicela ukuchazela nje kuse uthi uyafika khona le emakhaya ufika usu-aware ukuthi uhamba ngaluphi uhlelo ngiyakhipha kulolo ufuna ukuhamba ngalo yazini ngasenzeni kanjani besicela ukuthi usisi agoduka ahamba emakhaya u150 u10 rand leyo mali leyo nina nawo mhlambe nimuphi nani kanjani cha nimuphi angithi phela yinina abakhulumeli bakhe angithi nifikela nizoba abakhulumeli bakhe angithi ngisakhulunyela uhlulekile ukuthi mina ngitshele zonke izinto ekade mina simsiza ukuthi usisi akwazi ukubuyela ekhaya ngcono ngoba niyakwazi ukusiza angithi msizeni nangasemalini yokugibela ngeke ngisayikhokha kwale ngeke ngisayikhipha kwale 150 kanjani kahle uyazi ukuthi thina singawuthatha lo sofa ake nishanse nibona ukuthi nizophuma le gate ayishansa webaba yebo wena phela lento yenzayo usisi uyamchaphaza sekuchaphaza ke into osuyenza musungasamniki nemali yokubuyela ekhaya phela wakunika yena cash u2000 angithi inina abakhulumi ungababizi ngabakhulumeli bami abakhulumeli yebo omcelwa inino omcelwa inino omcelwa baba umdala ingane ibingeke ikwazi ukususa umuntu omdala ekhaya imlethe la azokhuluma nawe so izame indlela elula yokuthini kube khona umuntu ozokhuluma nawe owesilisa yona ingane nawe uyakwazi lokho uyabona njengoba ngisanda ukuphela inyanga ngimkhokhelile ngimkhokhelile yayibona leyo okay imake sokwenza kanje ungangikhathi phela senzeni kanje ngicela ke sambeni ke siyocela imali ye rent njengoba vele usuku uthatheni sayi4 asambeni ke siyocela imali back isisho ukuthi usisi khona inkinga esivelile emakhaya uzogibela ngalo mali abuyele ekhaya singahamba siyicela kuma stand imali amalahla wabuyele edanto uthathini ma stand mhlawumbe uyidakele njengoba idakelwa kanje uma stand wala ekhaya hawu uyidakwe kayizo ngimnikeza nje ngimhla ka1 wayida mhla ka3 ngicela ukubuza le ndawo ofake kuyona usise kaba omunye umuzi ongale ekabani omunye uma stand pho yini wena ukhulume engazi ukuthi wazi yonke into ngalo yamuzi oyimubona umuzi lo
ingoba ngijwayela ngithi uyasho ukuthi ngihlala kuze kushaye o-10 angithi ubetshena wena why manje usukuhlala endlini yami buza umastand ngoba lo mastand wakhona khona into engayitholi awungaphandla nkosi mengihlele endlini yakho angithi phela sibuye kuvulwe khona namasama khona nama-winter kuma-winter siyavala kumasama hlezi uvuliwe umnyango amafasiteli ngeke ungayizi into ezweka ngaphandle ngiyamazi mina lo agogolo oqashe engakuqashela kuyena ngiyamazi. Okay baba akasenzeni kanje. Besicela ukuthi uphi ingane imali yokugibela sambeni. Yabona mangasecele yena hayi wena. Mhlambe ngamnikeza hayi mokusacela wena. Ngifuna mina izwi lakhe hayi lakho. Mhlamba ngazo ngizwa kahle. Ngizokuphindela futhi. Yeah. Mongase kucele yena. Mhlambe ngamnikeza hayi wena mina ngihlangene nalutho nawe nangu sisi ngicela ngishilo kade ngizokunikeza u140 ngicela umuthi yebo sangicela wona kulungile ngizoya kamashonisa kusasa thathele kusasa isonto yebo ngizokunikeza kusasa ngikunikeza ufuna ukuhamba nini wena ngale isonto yebo ngizozama ukuthi ngo7 ngivuke ngimphuthume mfowethu ngoba ngizwe ethi usaya ngasedrobheni manje anginayo imali enginayo la ukuthi ngophuza leli wayini kade uxoxela ngalo abafiki angithi sengizophuza ngedwa manje hayi hayi ulindaba ubaba ngazuthi kukhulu kodwa yabo baba mina nginako ngiyafuna ngiyakhomela kuyokufika ukudla ngemilanga vele ngiyakekho umuntu ima ngikutshela yabo lento oyenza einganeni zabantu one day iyokwenziwa kwezakho njengoba ikhula nje phela hayi vele ke nazo ke mezowongqini uyokwenzeka okushuthi wena udlala ngeingane zabantu ngoba zongqini azange ngize ngidlale ngaye ngibuza ukuthi sakusalala yini naye angaze kodwa wena ubuya kuphi kuvele lokho ngiyakwazi ngikubukela le ngaphesheya bese ngingasazi ukuthi kanti naye ucabanga lokho kumina uma isithi ukuthi nami ngingamenza leyo nto bengazi njengoba esebizeni nasengiyazi njengoba esebizeni sengizoquliswa yini abantu baphumile omakhelwane bayangibuka manje bazonibona futhi ngiphinde ngiphume bazobuza ukuthi awukwenzakalani cala unginike imali mina kusasa ngigoduka hawu ngizokunikeza alright baba hayi sicela ukuthi na-ke sibe indlela kodwa usisi besecela ukuthi umsize ngemali agoduka ekhaya le konke sesiyokuqedelela emakhaya-ke sekukhona yonke imindeni umndeni wakho usisi ukuze kudingidwe kahle le ndaba le ngoba ngeke ayikakapheli ukwazi lokho ayikakapheli ngoba u2.5 okakabuyi ayikakapheli ngoba mina wawuphuma kubazali bami ayikakapheli u3.6 wami nalo 3000 wegrosa angithi nazi inwele lekhanda wawungabalanga ngingaqali futhi ukufaka inwele ngazi ukuthi manje nazi ukuthi liza inwele zakhe inwele zakhe ngakunike inwele zakho nazi inwele zakho ngakunike inwele zakho ethatha nenza kanje lalela ngithi uyazi ukuthi ngakhipha mali wena vele lalela wesisi sichazele mina laba benza kanje ukuze bayasiqeka ngendlela zonke yazini baba yabo umudlala ngeingane zabantu ngoba wazi ukuthi ingane ixayekile mase wenza yonke into and then ingane mase uyazi ukuthi uzothi mawuthi kuyona iqhumu izobuza ingane ukuthi how high and wena uzobe usuwenza noma ngayini ngoba ngeke izithi kuwena hayi cha ngoba uyazi ukuthi ngoba akayithatha inwele zakho usho kunosakufuna kodwa mina kulungile ngizomthola angithi njengoba ikubuyisela into nawe ezinye buyisa into akuzona lezi yabona-ke lalela amadilozi engangithengela wona ubuyisele zonke izinto amathayithi iy'ngubo ojini amateki oma-all-star ubuyisele back that's all Ngicela 2.5 buyisa 2.5 today ifuna imali yami uyibuyisa imali yami uyibuyise imali ngangithatha kwabazali bami kodwa ubuyisa into ezengane ngeke ngikwenze lokho
hambani umani hawu uzodlala nina la